T4 hotel. Slow. T4 hotel. Open for 200. Anyuka le. T4 hotel. Matata malita. Bezul slow. T4 hotel. T4 hotel. Yeah, easy catch. Come on. Shy. Kasam. I use 64. Fundisi na mama. Fundisi.
Hayi ngeke. Kasongo. Kasongo. Ay, Kasongo man. Ay. Enzima lapha phezulu. Sasa into abayenza into yenzile ebhanka kanje manje sasuka yini ukuthi bafuna ukuhamba ey'bholweni zabanye. 'Besha ngimali engenayo manje ngisawa le moto la ayithemba wena. Come big. Yeah, akabuye loyo. Akabuye. Yes, you're not going to go. Oh my God, I knew it, man. Umlilo ubatheleni wekulazi noma ayibona sokona wethishi noma yithina sokona lomlilo ukuthi umlilo abaphepha noma umlilo abasebenzi Sesibona umlilo uthi amaphepha yini. Awayishintsha. Ushintshelani? Ushintshelani? I'm not sure.